kunjalo siyabonga mhlaba wonke siyabonga Eastern Cape amaXhosa wonke ngiyawathanda awubheke zincane izibongo zami engibonga ngazo buka eyami kubuhlungu yini uma wenza kahle uyanceneleka engisazoniphatha kahle sengonikhiphela nalokho ebengikufihlile ukhona ebengikufihlile sengizokudedela ngomshayi wezitha sekunjalo ke manje lokho ebengikufihlile ngizokudedela uyabona akuncane lo ungakuthathi ngokuthi wena mawenza uyadlala noma wenzani uyangizwa wenza into ehlula abantu esengibenzela izinto ezinkulu nabanye amabhizinisi khulu nabanemicebo enjani khulu konke kwabo kunjani kukhulu sekubehlulile wena asisithi isikhathi ngicabanga ukuthi 2 years uyabona asithi isikhathi kodwa ke awubheke kuningi nje bayazi bahlezi basilandela umshayi wezitha hayi ukuthi content afuna ngimnike yona ngathi content angidedele angisenayo ke enye ingane nayo ingane yami uyathanda uthande nayo ingane yami uma isuka la iya drive yakamhlabela ingane ngisuke ngazi ukuthi kuzingane yami namhlanje ushayi wezitha ke le ngigcoba ngokuphelele mina ngibonga lokho anginika khona buka phela hayi bo ave ngijabule bye bye.